To Jesus for the cleansing power. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Amen. In the name of Jesus, the first and the last. Jesus, the Son of Justice. Siyanibingelela ke bazalwane, today ubrother Enigma ukhuluma nani. Hey bazalwane, I'm sure sengina 2 weeks yonke. 2 weeks ngingayenza ama audio singakhulumi. Njengoba besibhizi siyenza ama video ngale ngaseSoweto njengoba nibonile. Yes, from Chris Network. So ke ngizwile abazalwane bangitshela phakathi kweviki bathi hey brother kunabantu abahlekisa ngawe ngaku TikTok. Manje mina ifoni yami ayinayo TikTok. Angiyazi ukuthi bahlekisa ngami bathini. Kodwa into engijabulela abazalwane i1 ngoba nina aniyazi mina ngiyayazi mina. Wathi uJesu uma ukhuluma nabazalwane abantwana bami abazibiza ngegama lami phakathi kwabo labazalwane abasindisiwe kunalaba abazokulalela and kunalaba futhi abazokulalela mase bazwile bazothuka bahambe bayotshela abanye ukuthi nizwile na phendukani. Then kube nalaba futhi abazolalela abazalwane mabaqeda bathi uyithatha phi yena le ndaba ayikho lento la ekhulumayo. So njengoba bahleka bazalwane khumbulani ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini masifunda iBible in the book of John. iBhayibheli ithi when they welcome you, when they accept you into their houses to come in and preach to them, then they welcome me. Sazwana ke bazalwane. So kunabazalwane abanye masikhuluma indaba zika esiphuma kuJesu bayazithatha lezi ndaba lezi and ziyabathusa and ngempela bayaphenduka. Sikhuluma ngabazalwane. Then kunabanye abazalwane mabezwe indaba lezi bayahleka bayasiphikisa. So iquestion ithi kanti uma baloku bathi uJesu Kristu uyinkosi kodwa uJesu makathumela abantu bayahleka. iBhayibheli masifunda bazalwane ithi nina niloku nithi Jesu inkosi I am the Lord kimurena waluna kodwa aniyenzi intando yami. Angithi bazalwane ibhalwe kanjalo. So ke uma nibona abazalwane or abantu bahlekisa ngami mina angiboni and mina because uJesu ungitshelile angifuni nokubona ukuthi bathini ngisithulele nje ngizwe abantu bangitshela and umoyeni wami akuna wali because uJesu ukhulume ekala bona before bona bahleka uJesu ushulo ukuthi kuzoba njalo. That's why the Bible says mabani amukele endlini zenu then ke baamukela mina. Yes, ngoba nina nithunywe yimi. So uma baniqosha then baqosha mina ngoba nina nithunywe yimi. Sazwana ke bazalwane. So bengithi ke khuthalani, peace be still and know that he is God. Mina ngibonile kunentombazana ngasezihogweni igama layo uMathabo. Intombazana le yashona 1988, yes. Washona 1988 ngina 17 years. Ngamkhuza ngathi hey buyisela lento le uyitshontshile ibuyisele emuva uzofa. Kanti bazalwane akukhulumi mina kukhuluma uNkulunkulu nalentombazana le. Ngamtshela Sunday ngabo 6 ntambama ngathi uzofa buyisela lento le uyitshontshile emuva uzofa. Wangihleka wathi mina ngisilima. Friday wafa lo mntwana wafa fi. Ibhasi mayiza wayigijimisa wama ngaphambi kwayo ukuthi imchayise imoto. Ibhasi yena waya ibhasi mayiza yena waya kuyo ukuthi imchayise. Then wafa ntombazana.
khona manje uMathabo ngasezihokweni makakhala makabheka phezulu kuvela i-TV enkulu, kuleyo TV kuvela mina naye, kuvela mina naye ngilo ngikhuluma naye sisemhlabeni. Kuleyo TV ubona mina yena, ubona mina naye, uyazibona yena the way bekagcoke ngakhona nami ngime naye ngilo ngimkhuza. Ivideo ivela injalo, ivela every day, makakhala makabheka phezulu iyavela. I-punishment yakhe ukuthi lo ukukhuzile. So nalaba abahlekayo bazalwane, peace be still and know that he is God. IBhayibheli masifunda bazalwane ithi akunalutho lelo uNkulunkulu angaliyazi. He knows everything. That's why bazalwane uJesu uyazi everything bazalwane. Uye uzokubonisa mawufika ezulwini ukuthi wena uzalwe kanjani. Uzokubonisa ukuthi umama wakho bekagceke kanjani ngesikhathi ayesibhedlela ayopepa wena. uJesu he knows everything about everyone. So mabalok bahleka lo osithumile. Yebo. Bahleka lo othume thina. And le ndaba esikhulumayo mabayithatha enhlizweni zabo baphenduka, then ke bathatha or basaba lo osithumile, balalela yena benza intando yakhe. Kodwa mabasihleka bahleka lo osithumile. Sazwana ke bahleka umoya wabo, bayazihleka bona. Ngiyandlula ke lapha bazalwane. Ngithi ke kunabazalwane during the week abanye futhi bebangibuza iquestion, babuza bathi, brother Enigma, kunobaba oshumayelayo lana kuma social media uthi uNkulunkulu uthi sabata. Bazalwane lalelana. Abazalwane bonke esibabonayo ezulwini abasuke emhlabeni laba sebangenile ezulwini bebasonte babandleni wabo on Sunday. Sizalwe la emhlabeni kuyiwa esontweni on Sunday. Abazalwane bayafa, nabantu abangasindiswanga bayafa. Bonke mabafa laba abasindisini amagama wabo makakhona ezulwini bayangena bazalwane. Bayangena, ababuzwa ukuthi why bebasonta Sunday. No. uJesu akabuza abantu into lezo ngoba amalanga wakhe ayi7 Monday to Sunday. Simworshipa every day. uJesu akabheka ukuthi wena obusonta nini. Ubheka ukuthi usindisile na, uyenzile na intando yakhe na, umthandile na ngalesikhathi usemhlabeni na, umsebenzele na. uJesu ubheka lento lezo. Amafayili wethu ezulwini abhalwe imisebenzi yethu, ababhalanga ilanga. That's why kunabanye abazalwane bayenza revival during the week ebusuku ngabo 6 until 9 until 10. So angeke uNkulunkulu ababuze why nifaka isonto ebusuku nina ngabo 6 to 10 ebusuku. Why? Akababuze. Why? Because it's a revival, it's a night prayer, it's an open air. Angithi bazalwane, so abazalwane bashumayela bahlanga esihlomba badumisa uNkulunkulu, then lapha ezulwini it's a joy. Kujabuliwe lapha ezulwini ngoba abazalwane badumisa uNkulunkulu. Akabheka isikhathi esimdumisa ngaso bazalwane. So ningabi ne-stress bazalwane sokuthi iBhayibheli ithi Sabata and Sabata is Saturday. No. Yekani le ndaba leyo. Labo bantu laba abatshintshe isabata on Saturday bayenza Sunday akusiyithi. Labo bantu abatshintsha lamalanga lawo from Saturday to Sunday batshintsha sabata bayenza Sunday abasekho emhlabeni. Dala babhubhile, sidala bafile, dala uJesu abapanishile, kuphelile ngabo, ipunishment yabo sebayitholile. So thina siyaqhubeka, uNkulunkulu usijabulele ngoba uJesu usifele ngegazi lakhe, uyisulile indaba leyo. Siyaqhubeka siyaphambili. Uma wena ushona today and usonta Sunday, omunye usonta Saturday, amagama wenu makakhona ezulwini niyangena bazalwane. Ezulwini singena ngoJesu, singena ngemisebenzi yethu esimsebenzele ngayo, imisebenzi yethu emihle.
asingeni ngesabata or Sunday. No, bazalwane. Kunamanye ama-country kuyashumayelwa Monday, kuyashumayelwa Tuesday. Why? Because abantu bafanele ukuthi bashumayezwe bazokhona ukuphenduka bayenze intando kaNkulunkulu. Sazwana ke, so bengithi ke bazalwane silungise le ndaba. uJesu iBhayibheli masifunda ithi yena uyinkosi. He's a king of kings, Lord of lords. And he's a king of everything because he created everything. The Bible says uJesu uyenze isabata ibe khona. So yena uyinkosi yesabata. Siyazwana ke bazalwane. That's why abafarasi bebabuza uJesu bathi why wena ulungisa upholisa abantu ngesabata. Wabatshela bathi hey, isabata iyangikhothamela mina. Yes, iyaguqa la isabata. Idalwe yimi isabata. Ngiyinkosi mina, ngiyinkosi ye Monday, Tuesday, Wednesday, even neSabbath, ngiyinkosi yeSabbath. ISabbath yami. Ngayo kuzodumiswa mina. Hayi ukuthi mina ngidumisa iSabbath. Idaba iSabbath nayo self idumisa mina. Wabatshela abafarisi uJesu ukuthi yena uyinkosi and uyinkosi nayo iSabbath iyamkhothamela. Sazwana ke bazalwane. So ningathi hey kahle kahle sonta nini. No. Ufike la emhlabeni kusontwa on Sunday. Hamba wesontweni Sunday. Why? Because every church yabazalwane abathi uJesu Kristu uyinkosi, every church lapha emhlabeni, not South Africa, lapha emhlabeni bazalwane, every church uma isonto lingena ngo9 or ngo10 or ngo11 kuya ngokuthi isonto lelo lingena sikhathi bani. Isonto malingena ingilosi selikhona. Lizobhala phansi lizorekhoda ukuthi umfundisi bekashumayela kanjani, bekavule iscripture siphi, nokuthi na usichaze kahle, nokuthi abobani bafike esikhathi bani esontweni and isonto liphume kahle, bekucula ingoma lena nalena. Ingilozi liyarekhoda lithunywe uJesu. Every church has an angel, and loma angel aza mabandleni wethu on Sunday, hayi on Saturday Sabbath, baza on Sunday. Why? Because sekayiphendulile uJesu ke iSunday leyo sekuyiyo iSabbath. As long sihlangana siyo worship it a Sabbath. Uya ngo Wednesday is the day of the Lord that the Lord has made, it's a Sabbath. Sazwan, uya Sunday, uya Saturday, uya Friday, as long sihlangene si worship uNkulunkulu, it's a Sabbath. Sazwana ke, so ke siyaqhubeka bazalwane, siya enkonzweni on Sunday. Mawushona uyongena ezulwini if igama lakho libhaliwe in the book of life. Hayi ukuthi wena ubusonta Saturday. Nabaya bagcwele kaShembe baworshipa uNkulunkulu wabo and bamuworshipa nini ngo Saturday. So bajabulile bacabanga ukuthi bayibambile ngoba bona bahlangene on Saturday. Kanti they are wrong and they are going straight to hell. It's akusindaba yeSaturday Sabbath. No, indaba yakho noJesu nentando yakhe ngoba uye indlela nempilo neqiniso emukisa abantu ezulwini. Yena uye indlela, yena uye isabata, yena. As long simkhothamela it's a Sabbath. Sazwana ke bazalwane, bengithi nginitshela abobaba bonke nabomama bonke nabantwana labo kade basonto emhlabeni on Sunday and sebashonile bangenile ezulwini. Akula nomuntu ayiwana abuzwayo ukuthi why ubusonta on Sunday awuyazi ukuthi usonta Saturday. No, ezulwini akubuzwa into lezo, kubuzwa ukuthi usebenze kahle na wena, ufunde iBhayibheli then uyenzile intando. Yes, okay, ngena singena ngemisebenzi yethu emihle, intando kaNkulunkulu esiyenzile. So ke bazalwane, askis bengithi nje ngichaza ukuthi ningabi confused ngendaba yeSabbath. No, uJesu uyinkosi and uyinkosi yeSabbath yena self. Sazwana ke bazalwane. So ke akusi icase, that's not the case ukuthi siya esontweni nini. No, siya esontweni Sunday, let us go. Ingilozi zikhona esontweni. So why wena ufuna ukuya Saturday uthi no, iSabbath is Saturday but the angel is coming tomorrow on Sunday?
ezulwini kuyayaziwa ukuthi lapha emhlabeni siphila kanjani. Ezulwini bayazi ukuthi lapha emhlabeni siyasebenza Sunday. Akusumsebenzi wakho lo, umsebenzi womlungu. Umlungu uthe siyasebenza Sunday. So uNkulunkulu akalandaba nalento leso. Ubonile ukuthi ikhampani la usebenza khona akusi company yakho, inkampani yomnikazi wayo. So umnikazi uthi sebenzani Sunday. So uNkulunkulu akabeki icala kini. Kithi no. uNkulunkulu we-order, ubhadele konke ngegazi lakhe. That's why aphana ngomusa kulabo afuna ukubanikeza umusa wakhe. Grace belongs to him. And uphana ngomusa kulabo abathandayo. And akunamuntu azombuza ukuthi why lo bekathakathi kodwa ungene ezulwini. Yebo ungenile ezulwini ngoba ekugcineni uye wasindiswa. Ekugcineni in the last hour wangena ezulwini. That's why the first will be the last will be the first. That's why uyamangala ukuthi lo muntu lo bekumthakathi ungene kanjani ezulwini. Lo bekumfundisi kusuka kudala ashumayela kahle kodwa ungene ngasezokwini kanjani? Kanjalo, because the first will be the last. Laba baqale kahle bayoqedelela kabi. Ngoba basitshela ukuthi ngina 40 years mina ngishumayela uJesu ngiyamiyazi. Umangala makafika athi ukuthi uya ngasezihogweni. Uyamangala ukuthi kanjani? Kanti kule 40 years le aloka shumayela uye washumayela saba uNkulunkulu, wagcina sekasamsaba uNkulunkulu. So laba bafikayo abaqeda ukusindiswa basindiswa basaba uNkulunkulu bathi yo siyabonga besithengisa umzimba kodwa uNkulunkulu usindisile siyabonga. So the last laba abasindiswa ekugcineni bayangena ezulwini. Balele esibhedlela mawuthi uJesu uyinkosi phakamisa izandla, baphakamisa izandla bathatha uJesu bayafa bayangena ezulwini. Bangena in the last hour. That is why they are called the last. The first and the last. Umuntu lo alele esibhedlela akasindiswanga akayazi noJesu bekaphuza adakwa. Mawumshumayeza esibhedlela uthatha uJesu uyafa uyangena ezulwini. Those are the first and the last. Amen.